Sanibonani ninjani niyaphila? Let's hope niyaphila. Mfowethu Mkhonzo nibingelelayo. Asibonge-ke good people uma ngabe niphila konke kuhamba ngendlela. Ngicela nje ukuqala ngokwamukela ama-new subscribers to this channel ku-YouTube. Kanjalo nama-new followers ku-TikTok. Ngiyabonga kakhulu guys. Bese ngibonga nje bonke abaviewa ama-videos wami. Enga-uploada la nabakhomentayo kanjalo abalayikhayo nabasherayo. Ngithi thank you so much. Ngicela nisubscribe-ke nani ningaka-subscribe. Njengoba manje sibheke ku-6,000 subscribers, ngicela ukuthi sibambisane sikhulise le channel. Sifike ku-6,000 subscribers la ku-YouTube. Andike lapha ku-TikTok sibheke ku-19,000 followers. Siyabonga. Kule video ngizoshaya nje ama-highlights amafishane ngey'ndaba ezitrendayo kule weekend esikuyo. Okuyindaba engicabanga ukuthi kuzofuna nje wasisuka le viki nje kusasa sikhulume ngazo. Uzothi wanya nje. Sithi ukuzibheka kancane. Esilale ngazo izolo. Cishe silale ngazo izolo. Saturday. Ezithi u-MEC waka-Social Development lapha e-KZN. Umama uMbalishinga isivele yamxosha straight i-NFP eqenjini. Not suspended, expelled. Sexoshiwe ke manje. Yizo-ke lezo esizizwa ziphuma ku-NFP. Sizobheka-ke ukuthi kusho ukuthini konke lokho njengoba sazi ukuthi i-NFP beyinesihlalo esisodwa lapha e-legislature yase-KZN. Ukuthi njengoba sexoshiwe nje yini-ke elindelekile manje e-legislature engahle yenzeke noma ama-steps azothathwa i-legislature ngalo daba lokuthi akasekho as a member ye-NFP. Sizokubheka lokho makusuka le viki siyakulo. Ezinye indaba esizitholayo ukuthi u-former treasurer we-ANC eMpumalanga noma loyo bengumgcini mafa we-ANC eMpumalanga, umnumzane uMandla Msibi usayishiyile i-ANC, quitted. Bathini quit or quitted whatever, uyishiyile i-ANC, akaselona imember le-ANC. Lokho kuconfirmwe usecretary webranch yakhe ewathula pepinari oshilo ukuthi cha impela incwadi yokuvalelisa ku-ANC useyikhiphile. Normally-ke ngokwazi kwami mangabe imember le-ANC ikakhulukazi ebelisesikhundleni esikhulu kangaka liya-resigna, lisuke linga-resigneli kuyohlala ekhaya. Yilokho nje engingakusho. Lisuke linga-resigneli kuyohlala ekhaya. Maningi amathuba ukuthi nje kulo level ezingakulo singezwa sekuthiwa usajoyina elinye iqembu lepolitiki. Kodwa-ke sizozwa khona. Okwamanje nje okubalulekile ukuthi umgcini mafa we-ANC eMpumalanga uMandla Msibi uyishiyile i-ANC emva kokuba bengakhethwanga kwi-elective conference noma ungqungquthela yokukhetha ubuholi eMpumalanga ebikhona nje kungekudala. Azange akhethe. Kuzokhumbuleka-ke ukuthi uMr Mandla Msibi lo vele ubudlelwane bakhe ne-ANC bekungasebuhle kakhulu la eMpumalanga ngoba kuningi asolwa ngabo. Uzokhumbula ukuthi uke waba nokusolwa futhi ngokuthi uke wabulala. Cishe double murder charges abebekwe wona ne-one attempted murder. Kodwa wakhona-ke ukuthi lawo ma-case adile nawo ngoba engathi agcine ehoxisiwe ngenxa yokuthi ubufakazi abukho. Kokunye-ke asolwa ngakuthi wakwazama ukusabotaja i-birthday ye-ANC la eMpumalanga. Okwakufanele ibe somewhere lapha kuBombombela lapho wayisabotaja wazama kusemandleni ukuthi ingaphumeleli. Okwagcina kudine even ubaba uBheki Cele ukuthi uMandla Msibi wenzani ngempela ezama ukusabotaja i-ANC eMpumalanga. Kuningi nje
Sizoke sibheke ke njoba kwenzekile lokuthi kusho ukuthini ke lokho nge-ANC eMpumalanga ukuthi ilungu layo eliphezulu kangaka top 5 ligcina amafa ayo selishiye ngokuphelele ku-ANC. Sizokubheka konke lokho ukuthi kusho ukuthini ku-ANC eMpumalanga njalo njalo. Ezinye iy'ndaba ke engicabanga ukuthi zibaluleke kakhulu, loyo obesuspendiwe ngo-2023 abesuspendiwe noma emisiwe emsebenzini, loyo okhomishana wamaphoyisa eMpumalanga, suspended MP noma Mpumalanga Police Commissioner Simakaleng Manamela wenza i-media briefing namhlanje njengoba kuyiSunday, la khona ebekhuluma ngey'nsolo eziningi ezenza ukuthi agcina amiswa emsebenzini ngo-2023 noma wasuspendwa. Usola-ke ama-colleagues wakhe noma amaphoyisa asey'khundleni ey'phezulu eMzansi naseMpumalanga ababe nesandla esikhulu ekutheni kuphazamiseke umsebenzi wokuphenya amacala abucayi eMpumalanga. Ubala even lana u-National Commissioner ubaba uFani Masimula ukuthi ubaba Masimula bethatha ama-bribes, kusho lo uCommissioner waseMpumalanga ophumayo. Bethatha ama-bribes and all that. Kuvela into ey'ningi sola nabo baba ubheka icele futhi uyavela ubaba ubheka icele la ukuthi engathi waba nesandla esikhulu ey'ndabeni ezithinta yena uMandla Msibi besikhuluma ngayo, wathi kufuna aboshwe ngokuthi usabotaja i-birthday celebration ye-ANC eMpumalanga. In short nje abezama ukuchaza la ukuthi amaphoyisa aseMpumalanga namanye aku-national anesandla esikhulu ey'ntweni ezingahambi kahle kuleli lizwe in terms of ukuganga nobugebengu. Uveza nje isithombe esithi amaphoyisa ase-South Africa angeke siwathembe, ayaganga. In short yilowo nje mina ngeke so ibuka kodwa lo nayo leyo njengoba kuzosuka le viki singene deep kuma-allegations awabekile ngoba kuningi akukhulumile engikutholile la ngathi kuvele even nendawo engikuyo eMkhondo noma ePiet Retief ukuthi kuma-political killings ake enzeka la Mkhondo kuzokhumbuleka ukuthi kuke kwaba nokudutshulwa kwamakhansela la eMpumalanga, amakhansela e-ANC. Engathi kwaba nokuba involved kwamaphoyisa athile ngokusho kwakhe uCommissioner ukuthi lawo maphoyisa avimbe ukuthi kutholakale bonke labo bantu ababa nesandla ekufeni kwalawo makhansela. Sizoke sikubheke lokho deep ukuthi usho ukuthini mayisho nje ngoba indaba enjengale ibucayi kakhulu futhi vele kuze kube manje besingakezwa ukuthi la makhansela e-ANC afa kanjani. So-ke uyakuveza la ukuthi amanye amaphoyisa aseMpumalanga aba nesandla esikhulu alekelela ababulali ukuthi bangatholakali noma bangabanjwa. Kuningi nje bafethu okuvelile iy'ndaba lezi ezenzeke nje just kule mpelasonto noma ey'trendayo kule mpelasonto. Khona nezinye-ke kodwa nje yilezi mina engithi ake ngikhulume ngazo njengomfowami Mkhonza. Angazi wena ukuthi uzizwe kanjani le y'ndaba engikhuluma ngazo, kutheni kuwe i-reaction yakho uma uzizwa. Or eyokugcina mhlawumpe engishile Julius Mkhwanazi, u-Deputy General or Commissioner lapha eKuruleni, naye phakathi usey'khendeni sikhuluma nje, uboshiwe izolo, cishe uyovela enkantolo kusasa ngamacala e-corruption ne-fraud. Usevele uchajiwe nakuba kuMadlanga Commission kodwa sesey'khendeni already. Uke wakubhula-ke yena khona kuMadlanga Commission ukuthi vele i-commission lena uyayibona ukuthi izogcina imfaka ejele. Engathi wayephengula into ekhona-ke ngoba naku njengamanje usevalelwe vele ngenxa yezinto eziye zavela ngaye kuMadlanga Commission and all that. Siyabonga kakhulu bafethu, angiyibambe la. Ake siphawule ngale ndaba ehamba phambili, uthini wena, uthini umbono wakho. So ngena thina sijule kuzo makusuka isonto esiya kulo kusasa nje Monday njengoba lisuka sizoyibheka ezinye zale ndaba deep. Mfowami Mkhonza-ke lo, asinibonge sesiyodibana kuma-comments. Ngicela niqhubeke nisubscribe la ku-YouTube and niphinde nifollowe lapha ku-TikTok sikhulise le channel. Thank you so much. Ngiyabonga kakhulu.